Faki pale. Ona nathi ko. Ama, ibang kuda nga mati. Manje ipamba. Ya unjani mfethu? Ngiyaphila. Nathi siyaphila mfethu. Osixoleka lokho kwenzeka izolo ubhuti wami usuwadlala nesithathu sakhe nesithodle sakhe usibona izolo. Manje bayizithayi content yaphansi kwawo. Uma ukuthi imali befethu sixoleka. Ayingeke bafethu angilimalanga nje kodwa into engifusile ukuthi ngithe ngifike edubulana la ngakini. Yaphapha wena ukahle. Asidubulani. Hayi, ngiyaphika ke mina. Hayi, amahle esagcweza ngekhaya ifo. Hayi, asangifanele. Wena ndoda ungibizeleni, yazi ungibiza ngibiza lapha mfethu ngiyagula ngishaya nawo umkhuhlane ithini. Sekwenzeka isigameko la. Zishapi. Yambona into ekuthiwa match. Yeah. Ifethu ngidlula izolo fethu. Ngikhayisa le ndaba yelengane le fethu ngithola. Mina ngikhayisa le ndaba yelengane usisijabulela abafana fethu. Abantu angiboni nangu lo muntu uphambi kwami. Kusho ushaya impahla eyididayo yabo. Mina ngithi ngiyajika fethu kithi izulu ivoice yakho futhi abephendwa. Uphethe lona bedlile idebe. Angingqohoza program yazi. Washa phezulu shit. Imaki iphetho kunomkhuluma ngayo sikhayizela abafana. Ifethu ubale thekeni lena. Amahle. Amahle angazi noma amahle nemiyiphi le. Ngiqonda la ngani small in. Shithi bethu ngikhayizela yona ngiyamtshela ukuthi ayibulethe lebu lengane sijabulela ama-out angithola sure ngisayibabazela lokho shini lami shothi mangiphendwe ngithi ngiyosabelela wona le nombolo shothi azizilali yabo abajike ngebhomu shini lami ha ngithi yona hlamuzana ngicela sometime ushahlohla brama sharp mama yasho fa Sawubona sisihle. Ya, sawubona. Yaphila. Yaphila njani? Yaphila. Sexobuza ukazi umbonisi somo anele. Yazi angikamboni ngicela izolo. Indaba yezolo saxobuza nginibonile senihafuzela nikhuluma nishesha bakwenze njani ngizwe ngisho uqhuma ibhama. Hayi ubhuti wakho nje. Lokhuzana ubedubulana nalo mfana bani ngambiza ugqima. Hayibo. Mayigeke mele ngitshone mamele ngiwazise. Hayi ngempela futhi hamba ngempela kuyomtshela yazi and ukwenza sure ukuthi wayicacisa lo ukuthi abembulele ekuqaleni yazi. Hayi ma. Hayi ngeke mangala kangaka uyazi into ndaba. Sola kudala phela bona behlezi bebulala abantu. Ngempela ke yazi kodwa ukuthi lo sidaba sibe siqhubeka yazi amabhudu amayashe endlini yazi. Yebo. Ungikhonzele kanini futhi. Kwayibona bro wami ukuthi ngineshoti ngayicela shena ngikhombe edaba bese ngashopha qaphansi face yibu ngithukeni lapha hayi bro wami yazi ukuthini umatch manje sekuyisikhathi yabo sekuyisikhathi ukuthi umuntu ayeke yabo manje ngifuna ukuqinisa usiphethe ipipe lapho ngiyakhona ngiphethe face defense kusathembakele manje lo muntu ucisha ngibulala izolo ufuna kuba wena kumshayayo ngifuna sekuyena manje ayizwa lona mina isibhama ngisasiphatha uyazi nawe isibhama ngisasiphatha ipipe nje ngisathini sekuwena no general empathy pipe futhi uphu general futhi kwesaphi general futhi yazi yabo leyo ndoda indaba yayo izoqala ukungikhathaza izoqala futhi ukungidinga soba nokuxabana phakathi kwami naye kodwa yazi ukuthina sivele siqonde kuyona nale kuthiwa match yabo sokuqinisa lena simanje Ngifana ngizela ngokuzoqwashisa ngoba khona into embe ezowenzeka.
Hayi khululeka baba, lento ngiphethe ngohlelo nje baqondisa nje babeze vele kade ngibalindile. Hayi ke ngcono uma ukuthi uDomini. Noma afana ukuphi ezongibizela lo mfana lo. Kodwa uthi ngimlinde mhlawumbe uzoqhamuka. Ngiqalaze nomlapha. Joka leso sikhambala. Ngiyabona Khosman. Ngihamba bafana baningi manje lokubhatalela. Ulona ozokwenza umsebenzi wakho wangempela. Sawubona match. Mfethu ngibona umiss call wakho lapha esathi ufuna ukwenza njani mina because yazi bengengidlule kahle kuwe sengidlula ngoba sengibona ukuthi ngiyakamakhelwane vela ufunani Miss call. Alright shothi awakaze Ngiyakhumbula. Ufunani ukuthi anginalanga lonke. Mfethu ulokhuzi bani ufly mfethu libele ngibangela isidina mfethu manje yabo ngizama ukukhumbuza manje. Alright mfethu manje ngicabanga ukuthi senze njani phela. Angithi siyeke namanje. Unaso isikhathi? Yabo masingavele singakubo yabo masingehla nje sithi sheshe singene manje nami ngifuna ukusheshe ngidlule kulento la nginalanga lonke ukuthi ngizolokhu ngimelene naye yabo. Singahamba mfethu nami vele ngifuna ukusheshe ngidlule ngisho. Sheshe ke. Mali. Kodwa nje ngifisa ukuthi uyazi ukuthi mina mangifika lapha kufly into engiyenzayo ngiyamcisha straight ngoba iyona ndlela esingakwazi ukuthi iphele indaba yakho nayo mhlawumbe ngoba mina mangifika lapha kuyena kuzovuka omunye umsindo angithi yakhumbula ukuthi vele asazwani naye size so ufika kwami lapha yafanele ngifike ngishaya ikhadi iyona ndlela esingakwazi ukuthi ngayo ungena inkinga nalokho singakwenza mina bathi anginakini kodwa yabona ngifika kwathiwa ithatha ngazi nje bese ngizokuthatha. Asabo wakho ke. Syria. Kobana aba usifika sifuna umsebenzi. Yaba nje. Indlela ngiyabona ngiphatha Siziphi la leyo family labo. Ngingakabi khona. Sengakubona ke ukuthi ngibona ukuthi Adala khalithi ngaphansi. Asizosabela. Umancane. Yini ufuna ungibulala futhi? Cha, ngizolungisa leyo nto. Ngizongilalele. Yona into engiyifunayo kuwena ukuthi Manje angifuna kuzolutho kuwena. Unongivela isibhamu impilo yami ayithiqacisha yithanda. ngizolungisa leyo nto. Angeke ngiyithathe impilo yakho ngiyithanda. Yabo. Hayi bafana Kwaba yiphutha lento engayenza. ngoba mina sengidlulile kuwena futhi. Amanje azongitshela lento engitshena yona. Imini engashela la manje imini engizosho mase ngikuthengele Manje kuyena. uyangithola futhi ngizonake kanti uyangithola. Yazona. Yini ngibulaleke phela ngikhathele. Ufunani? Angifuni ukubulala, ngifuna lento, yazi ngifuna senze ngendlela e-right. Manje ukuthi wena ungi-understand. Ngikhoma isibhamu manje. Yazi ukuthi awungi-understand. Ngifuna senze ngendlela enzima yini. Ngifuna senze ngendlela enzima. Hayi ke kulungile ke flying manje ngifuna sijola kuzojola ngenkani yakho ke. Shuni mina ngiphoqekile manje. Ya phela yana vele into engifuna iqhubeke la phakathi kwaba ngifuni mina ngeke ngihlukane nami ngingakathandi yazi. Yibo mfethu. Ngizongijwayela lapho. Ngobe ngananje abantu lapha ngingeleni. Phela nje bekungafika nje. Mthandi. Yena ngifuna yena.
Amahle. Wenzani? Usenzani futhi ufly? Wenzani ufly? Awukhuluma phela Amahle. Futhi ngisho ngibulala kungengitshela ngenkani hayi ngeke ukumeja ngemini yazendaba. angayizathini ukuthi ngeshwe engibulali Hello mate. Bisacela uzela manje azofly usibheka inews and ngitshela isikhombe ngesibhambo uthi Amahle. Ngibese ngiyacela futhi manje. Mfethu uyazilungisa leyo. Thula mfethu uze kuqhamuke nabantu la. Yini manje ningibizelani bafethu? Yazi ukuthi nginey'nkinga sibiza ngibiza la. Yabo ziyagibelana naye manje inkinga. Thanisho ngamsiza ngani-ke mina? Ethangithi ufly sephinde waqamba phansi endlu lakhe futhi. Usekhomba Amahle futhi ngesibhambo unabuya nenkani. Yo, ngiyalimaza ngalento. Ngiyasazi ngempela manje ingandazana nayo. Nizwa bafethu sengizozama. Kodwa ngwana ulimele njena. Ayikho into engizoyenza. Vele nami sengifuna ukusheshe ngiqede ngayo lofana lo. So iyodwa indlela sengizobe sengimqedela izinto ezaziyo eziphathekayo ukuthi usewuhlupho vele nasemphakathini. Bafethu ngisawothoba mina. Ngizocabanga lesi ufly ubenziwe kodwa. Hawu lokhu ngakubona kusakhula mina. Akubona kusakhula lokhu phela ukhumbula ukuthi nomalume wakhe wayena. Bafethu, ngisawulanda into yami lapha. Ungalimazi. Ngisawulanda into yami lapha mase ngiyabuyela bafethu. Okay. Siyabonga. Hayi ungasayikhiphi azofika leyo mali content impahla zabo ngabo manje. Ngoba manje le ubusaba befika. Yona manje wa manje. Yona bafethu mission la content Wewe unesinanya somfana uyithatha ukuthi uvule isicabanga ubone ngihlele enkani. bengithi ku-continual la Wewe baba yazi impama yebo ngiyayazi futhi manje sithini uyayitapela nje kanje. harare futhi Ya uthofuna bani? general nale mali ngenzeni yasincaneyanga Wewe baba iyona kuphela yenzekile usaphushwa kuyo iyona kuphela yenzekile sondela la. yona uza la Uza la komisa ikhamba. ngiyothola mele kube khona imali la eningi ngisaphusha saphusha Yona manje iphushile le? mele ngilethele imali igcwele yabo ngangilethele ngezincane Apendo Safari. kufana le buda le 2x le fike isebenzisa sesifanga ngiphethe parliament bengiphutha isipani mawafika Kushange bamba. bengiphutha isipani dayisa mafika kukhayisa ngadayisela abantu Andoni dala ni. sobona stalaja March.
Sana mama zomuhtaji sana. Usuke lento nomkhango. Ngingakho ngishela imali. Ethi uma ubhizi ethi ngihleli la ubhizi ethi ngibesela ngezinja ingane ayibo ngivelelwe hayi ngiyazala sihlala la manje awusho-ke mfethu wagcina umtholela imade ngalo laso lezejaha ubalo fana lo mkhulu Uqim. Mfethu ngamthola wafika ekhaya yezwa. Ngambuza mina into ayenza lapha ukuthi sihlamba siphinde celebrate. Wathina bengeke ezeke umfana enzele omunye umfana yena unezitha zakhe befuna uqeda ngazo. Manje ngaba aphili ngenxa yakhe naye ufuna uqeda ngayo. Ngavele ngabona umshado